Sometimes chronological time yenza ukuthi sometimes uzwe sengathi you are losing yourself. Kanti vele you are losing yourself nedi kufa gradually kufa umuntu omdala. Kufa umuntu omdala ungathuswa ukuthi uyafa uzwe ngathi amalungelo akhe ayaphucwa uzwe ngathi uba vulnerable. No, lento ekhalayo umsesana wesono ngoba isono sinawo umsesana waso. Uzwe ngathi kubuhlungu ngathi uyalahlekelwa kanti no kufa umuntu onjani omdala ukuze the Son of God emerge. Son of God will emerge, not the son of your mother and your father, which is the soulish part. Inkani, pride, ukuzazisa, ukungezwa, angitshelwa mina, ukulimala njalo. Linyazwa ukuthi impukane indlule phambi kwakho kushunyayela uselilimele. Le mpukane ngiyazi ngifunayo. Engobe esuka empukaneni kuzoxhuma abathakathi, kodwa le mpukane inokungilandela ngisho emotweni. I think abathakathi. Ngapha njalo liyaqhubeka izwi. Yazi nenza lokho. It's the son of your mother and your father. A son of God has not yet emerged. Because a son of God, he looks beyond witchcraft. Obuyazi ukuthi greater is he. Secretary. Write this down. You're right, my daughter. Angangithemba nje la. Nidla izono. Awulamuhle. Ukrele. Niyezwa madoda, kuyakuthiwa ukhibhonist abakholwa. Cha, la ekhasi nokhibhonist abakholwayo. Hayi bayakholwa bethu, ubezwa ngisho indlela abadlala ngayo inentambiso. So viewers all over the world, listen. Sinamakhibhonist akholwayo. Hayi bayakholwa biyinsizwa zevangeli. Ngisho beyidlalo yezwa ukuthi inomusi waphezulu. Let's talk this quickly. Number 1. Isipho esikhulu uNkulunkulu asinika umuntu isikhathi. Isikhathi. The greatest gift amongst all, it is what, bazalwane? It's time. God gave men time. Yabo wena ukade isipho semoto, ukade isipho somshado. Kanti zonke lezi zinto umama wazo isipho esikhulu esibizwa ngani? Ngesikhathi. Time is the greatest gift. Time is the mother of all gifts. Oh my God, I'm writing this down. Time is the mother of all gifts. Isikhathi, it is where all other gifts originate. 2, time on its own is a giver. Isikhathi siyapha. Depending on how you use it. If you use it badly, it will give you still. You use it wisely, time will still give you. If you use it bad, babundlela, time will give you failure and stagnation and regress. Because time is what, bazalwane? Time is a giver. Isikhathi siyapha, siwumuphi isikhathi. Kuncika ekutheni usebenzisa kanjani. 3, isikhathi si-dynamic. It can be a curse and isikhathi can be a blessing. That is why umuntu uma isikhathi sibe yi-curse kuye umuzwe sethi engaze ngadlala ngesikhathi empilweni. Athi yazi ngiphaphame ku 8 years and ngiyayibuza ukuthi kanti bengenzani. Time has become what? A curse. But isikhathi siyaba isibusiso futhi.
So masithi time is dynamic, kuchaza ukuthi kudependa ukuthi esandleni sakho, how do you will time? Like a craft, like a sweatman, a master sweatman willing the sweat. Ukuthi ayikhathe lokhu, ayishonele, nawe isikhathi usiphethe kanjani. It depends ukuthi usebenzisa kanjani. Kanjani. So isikhathi siyaba yini bazalwane? Isibusiso. Kodwa futhi siyaba yini? Isiqalekiso. But kuncike kuphi ukuthi siba yini isikhathi? Kuncike to the one who is a steward of time. Othenjwe ngaso isikhathi. Uma uwumzali isikhathi ukuthi usisebenzisa kanjani ekukhuliseni abantwana. It's up to you. But sona mase sifikile sizokunika lokho sisebenzisele kona. Uma ukuthi ukuyitotosa ingane kuboy daddy's little angel kanti akufe biqala phansi kokwentombazana. Uyabona? Wena uyatotosa. Ngifuna iPhone ma ngifuna iweave ka 4000 sis. Yebo sis. Before you know it, you have raised a gold digger. Before you know it, you have raised a hobo. Ebuye kubeka umese emqaleni, ithi mawunganginiki le mali ngiyakubulala. Sibonile 2 months back kuma social media umfana ebhokodula umama wakhe nge3 season imfoloko because ubefuna imali yewunga ingabe yensango. Umama wathi no ngoba lento kuba umzali uqhamusa uzoba strict. Yamazi umuntu oba strict esephambi kwabantu kodwa uyazi ukuthi mayisekhaya ingane ithola yonke into. Ihlala phezulu kwakho on your lap umvakashi. Ikubeka kanje namafinya. Malume. Kodwa mayisephambi kwabantu ufuna kuba njani? Mighty Jesus. So ke isikhathi ukuthi usebenzisa kanjani, it will determine ukuthi kuwe sizoba isibusiso noma sizoba yini isiqalekiso. But as someone who is entrusted with time, make sure ukuthi isikhathi usebenzisa wisely. Hallelujah. Sizobuka ekugcineni ukuthi how to use time wisely. Kuqala ukusebenzisa isikhathi ngendlela efanelekile. Let us continue to write down. Bese kungaki bazalwane? Number 4. You can, okay. Time is life. Isikhathi siyimpilo. Oh, Nkosi uJesu ngicela ukukhuluma la. Isikhathi siyini? So when God gives you time, He's giving you what? He's giving you life. That is why mhla kuthiwa umuntu ushonile kusho ukuthi a clock kuwe yenze njani? Has stopped. Ingakho la thina esindisiwe siyake sisho ukuthi make peace nomuntu osehambile emhlabeni because isikhathi sakhe bese sinjani sifikela khona sithi ngqi. And lento yakho yokufuna ukuyophila emathuneni uphilela umuntu oqedile, you will end up attracting death empilweni yakho. Ngoba khona lento ezozenza yena engesuye. And it will lure you away from the truth of God. Because ufuna ukuyophila ezikhathini zabantu, izikhathi zabo sekufikela khona zenze njani? Zima. Oh my God. La ayidingi size silwe ngamavesi. Ayidingi bazalwane silwe ngamavesi. We need to tell you the truth. Ukuthi umuntu makuthiwa useshonile, kusho ukuthi isikhathi sakhe njengoba ade sihambe saphila. Mayiseshonile isikhathi sakhe senze njani? Ngqi. Ibhetri liphele ubokubuke angazi uma nisesenawo lamawasha sobondweni. Nempilo yomuntu injalo as long ibhetri likhona iwash lenze njani? Liyahamba. But la kuphela khona ibhetri isikhathi senze njani? Si nokufa komuntu kunjalo. You will your watch will stop at something o'clock.
awukwazi ke wena uphila uhambe uyoma phezulu kwethuna lomuntu osemelwe yini isikhathi kuzoba nenkinga ezokwenzeka. Trust me you, I'm telling, trust me you. Nangoku ngikukwebha ngamavesi, trust me you. Konke ezokwenzeka enokufa empilweni yakho. Amboqhubeka. Angujudge. It's the lack of knowledge. But today, as a servant of God, ngikuphi knowledge. Ukuthi umuntu mase kuthiwa useshonile, kusho ukuthi isikhathi sakhe sokuphila senze njani. Sesifikela khona sima. But wena osenesikhathi esisathi kuthiwa yenze njani? Qhubeka usebenze. Manje awukwazi ukuthi uthi usenewashe eliqhubekayo uhambe uyohlupha abantu bewashe selinjani eselimini. That is why incwadi kaMshumayeli chapter 9 ithi abafileyo abasazi lutho ngoba iwashi selimile. Abasaqalekisi ngoba iwashi linjani abasazondi ngoba iwashi linjani limi abasabusisi ngoba iwashi linjani limi bese athi abasenawo ngisho umvuzo emhlabeni wabaphilayo. When your wash is still moving but busy uyendaweni yabantu abewashe limile, something will take place in your life and you will remember this teaching. Yazi uNkulunkulu mayecomparisha impilo yomuntu ofile nomuntu ophilayo uza comparisha ngezilwane eziwu2. I wish bese ku Bible study I would go deep on this. Athi ingcona inja ephilayo kunebhubhe eselifile. God was talking something deep and there's a reason why akhetha lezilwane ezimbili, which is the dog and the lion. Kunama cultures ayewa addressa because he's an all-knowing God. Sengisiza umzalwane othatha isinqumo sokuphenduka amukela uJesu njengenkosi nomsindisi but onefe yokuthi uma ngishela lento yokukhuluma nogogo impilo yami izoba njani. Uthi uNkulunkulu obiza igama lakhe ingconi nje ephilayo kunebhubesi. Uyabona inja it's weaker than a lion. But umehluko le lion noma liyi lion but ilifile. Later on iBhayibheli izokutshela nimqaphele uSathane ohambe ebhongisa okwe akasilo ubhongisa uyibhube selifile. Amen. Sengiqedile. Hallelujah. Time is what? Is life. Indlela ochitha ngayo isikhathi sakho you are spending your life. Yabona nje le gang yamanje I live twice ngama 1K ke thina ngikade ngibuza ukuthi twice ngama 1K. Now ama 2K I love those people. Angazi uEnigma ekuthatha ukuthi uJesu uyawazona. Labantwana abahlakaniphile. Nangibuka omunye ujola ne2K indoda endala i1K lele. Ujola ne2K futhi uleli 1K elicishe lawela kuma 0K. So leli 2K liyamqondisa lithi angimazi babonga ngawo ngenangqondo. And liba offended leli 1 to 0K. Uthi angitshela ingane and mayisengixoxela ukuthi kwenzakalani and I'm like but the kid is speaking the truth. Sese right enkodzweni. Sesingavala ngene. Hayi kahle ngasana. Abona sengikukhulumile nganifaka ezulwini kahle ngasana. Noma sesingavala nje. Uthi sivale enceku. Uthi ushanduzo. Incekile. Decrease or increase? Increase. Hallelujah. Atama 2K sidla ubusha. You see how prophetic these people are. They are giving us a revelation ukuthi my time is my life. Bazi bakutshela asingekho esikhathini sakho, meaning empilweni yakho
ushuthe eduze kwesihlahla uthe sasingekho sasingekho, we were not there. But so siyeke madala sidla ubusha baqala usidla isikhathi sethu, meaning we are spending our life. That is why bazalwane, be careful who you give access into your life. And lento ngifuna ukisho ngesibindi, umoya ongcwele umoya weqiniso uyakwazi ukukutshela ukuthi this is a vampire and he has come to leech on you. Mhlambe ngethathe imali, mhlambe ngethathe omunye nje uzothatha ubuwena, omunye uzontshontsha nje direction empilweni yakho. Even the people you give access into your life, they determine how you spend, because ukuba khona kwabo kulawula ukuthi impilo yakho uzoyichitha kanjani. Any person who is in your life, they have a level of influence. Any person who is in your life, noma ubani osimple une level of influence. Umyeni wakho une level of influence. Abantwana bakho, they have a level of influence. Anyone, umfundisi wakho une level of influence. Umama wakho une level of. So mawufuna ukucheck ukuthi isikhathi sami ngis impilo yami, because my time is my life. Ngichitha kanjani? You must access ukuthi what are these people bringing to the table? Aye, because when you are the king of the table, so check who is who and what they are bringing to my table, so that you will quickly eliminate whoever ombona would uyi threat to what I'm building. But if I build a lot of value, you welcome every Dick, Tom and Harry. Umukela yonke into. Kunabantu who can come to steal on you, but indlela abazokweba ngayo, they come bearing gifts. Konta bayibonile kuwe e more precious than izipho. Bese beletha izipho, sebebona i-weakness yakho, uya enjoy ukureceive izipho. Bese bekulalisa ngezipho, bese bethi take what matters the most. Before Papame, you are bankrupt in the spirit. Because you can be bankrupt financially, you can be bankrupt in relationships, but you can never afford to be bankrupt spiritually. You can't. But if your God is intact to you, you are intact to God, you have everything. Asisho kanje, he who has God is majority. Yes. Lento ngiyifundisa la yaza ngazi. Niyayizwana bazalwane? Mawunonkulunkulu uya majority. You can appear small. Unkulunkulu uthi, oh, you little nation. That is why I chose you, because you were a little nation. You were ridiculed among nations, but I've chosen you. So unkulunkulu mayekhethe bona, noma kungaqhamuka a nation of a mighty army, but this little nation ngoba inoThixo, they are mightier than 10 nations put together. So, your time is your life. That is why a life of a believer must be a life of an eagle. Ngeke ulibone ukhozi sezohlala phezu kweyimoto. Ukhozi, when it begins to move, it is because lukuyi mission. If there is no mission, ukhozi luyivalela emgedeni entabeni phezulu, hayi la phezulu lapha entabeni. Ukhozi alihlali nezinye inyoni, ulifica endaweni eziyingozi eziyimgede nentaba phezulu lapha ya. Malike laphuma lukuyi mission, maliqeda imission libuyele emgedeni, liyo draw amandla amasha. That is the life of a believer. It's the life of a believer. There are 3 animals uNkulunkulu asymbolize ngawo spiritual powers. Oh God,
Kwathi angiphinde ngisho njengangolwesihlanu, abanye bethu utholile umbuso. Hayi asawucingi bazalwane. Abanye bethu asawucingi sowutholile. We are just learning how to live in this kingdom. We are exploring ama-opportunities. Sikuyi-self-discover ukuthi okay, ngale ngisekwadlamini empepheni nasemsamo yomalandela omfolozi emnyama. Manje sengila. Who am I la? I mean, I found the kingdom, bazalwane. I found it. Be like an eagle. Now there are three animals. There is an air animal, there is a land animal, there is a water animal. Lezi ilwane zo-3 zidefined as the kings kulama realm o-3. The realm of the aquarium, the realm of land, and the realm of the air. Laphaya emoyeni inkosi yezilwane emoyeni ukhosi. Ingakho uNkulunkulu uwukhosi. Angisho bese ucinga ukhosi bayede. Hey. But uNkulunkulu uyivezile ukuthi there are instances where I become an eagle. Ingakho mayekhuluma noIsrael ethembisa isizini ezayo yokukhululwa kwabo. Uthi ngizobathwala ngeimpiko zami zokuba yikhozi, ngiyobabeka endaweni, ngibabuyisele ezweni lesethembiso. Ngiyobathwala ngamaphiko amokhosi. Hayi my God. Hayi my Jesus. Ubuye kuzoba ilesona okuthiwa it's a lion. Ngingahlangana nelinye izolo lapha ya. Kwa talk. Al-download asengiposta ku status. Ngeza ukuthi ngilahlekelwa ngisho nayi caption engayibhala. Leyanto even when it roars uzokuthi linje kuqhaqhazela la. Ngoba manje ibhubesi kuthiwa ngisho lizobamba inyamazana. Into eyenza ukuthi that's why kuthiwa uSathane umgadi. Ngoba ubhongiso kwalo usho ukuthi uyiphotocopy umsindo webhubesi. Wayibamba lemfihlo ibhubesi malizozingela malibona inyamazana iqala libhonge thiwa the time it roars liqeda istamina emadolweni enyamazana ukuze maliqala ligxuma ithi inyamazana igijima but ayisagijimi ngamandla ayo ngoba sekunefiye elethwe yiro. Ingakho masibubula kunamademoni asizwa singakafiki. Because lethe iBhayibheli abalungileyo they are bold as lion. Banesibindi njengengonyama. Usho ukuthi akena yedwa uSathane ophotocopile. Futhi nesiphotocopy ngasiphiwe igrace. Ngoba inkosi yethu is a lion of the tribe of Judah. He rose in righteousness. He rose with authority. Jesus Christ our King. And we have this other animal. Bayibiza ukuthi uLeviathan. He's the king of the seas. And inkosi yethu uJesu imnqobile. Yeah. Ithi uLeviathan ngimnqobile ngamenza waba yilunch yenyoni ezulu olwandle. But it's a stubborn animal. In fact, mawufundi history zokutshela uNkulunkulu uLeviathan wamdala emdala eziphethe yakhe adlala ngayo. Oh, God can play. All right. But when a man fell, everything yenza njani? Yawa. So everything edaliwe yaba rebellious to the nature of God. uLeviathan became the enemy kanjalo. Nifunda lephi iBhayibheli? So your time is your what? Is your life. Mele ube worried ukuthi ngoba lishona ilanga, what have I invested empilweni yami? Ngisho ivesi ke lisha nje ukuthi hawu yazi namhlanje ngiyambonga uThixo bengingalazi leli vesi ukuthi likhona. Because each day you spend, you have spent your life.
Okwesingaki lokho esikushoyo ukuthi your time is your life. Okwesi-4. Number 5. Time can never be stopped. It respects no man. Isikhathi kusivimbe asihloniphi umuntu. Kodwa sipha wonke umuntu. What an orthodox. Isikhathi asihloniphi umuntu. It keeps on moving. It keeps on going. Singahloniphi umuntu sinjalo isikhathi kodwa sipha wonke umuntu. Ingakho iBhayibheli lithi umjaho akuwona wabantu abanejubane. Nempi ayinikwanga abanamandla. Kodwa wonke umuntu unikwe ithuba elanele. So it's up to you ukuthi what do you make with your time? Because your time is your what? Is your life. Your time is your life. If you make wrong decisions, you have misused your time, which is what? Your life. Awusho isikhathi siyimpilo yami. Usuyabona ukuthi you can't spend time anyhow. Angithi yabo? Asinankinga ngabantu abahamba imicimbi beyogroova lapha eKorokorweni, ngesingisi kuthiwa iscrapyard lapha eKorokorweni. Asinankinga ngabantu abahamba beyogaladela emgodini lapha babuye ngo5 ekseni. But nginenkinga nawe ukuthi ukwenza kanjani lokho sewuphile ekukhanyeni. Ngoba manje lithe iBhayibheli thengisisana iqiniso ngoba izikhathi zinjani. So akwazi ukuthi ngesikhathi sokungabe ngithengisisa iqiniso mina ngihamba ngiyongena eKorokorweni le emafemini mangibuya sigudla ngepholo siyoshona lapha ya emgodini lapha emafemini futhi e6 siyoshona emgodini sisuka emgodini size kule icagogo ezintshe ezivulwayo lapha kuma social media sifaka uStar White siyaqhamuka nedampi lapha. What are you doing? You are spending your life. But bukuthi impilo yakho uyichitha kuphi. That is why uPaul athi kuvumeleke konke but unfortunately akusikho konke okusizayo. Sikho konke okusizayo. Nijwayele into kanje. Yenza ukuthi nezambulo ibuye kakhulu. Am I teaching you? Yeah, bazalwane. Nginaso isikhathi sokunibusisa. Futhi mangikubusisa serious. But most of the time I need to labor in doctrine. I need to toil. So that you can become a better believer. Ngisho usuhalela ukuwa uzuthi akuweki ngiyaphapha lento engiyenzayo. So be careful how you spend time. Because as you spend the time, what are you doing? You are spending your life. Uma uchitha isikhathi uhleba ngamagama abantu. What are you doing? You are spending your life and uyasitshela ukuthi wena nje umamakho uNkulunkulu wabahlanganisa ukuze uzokwenza umsebenzi kaYihlo uSathane, which ukuba because umuntu ohleba umuntu omangaleli. Lisho njalo iBhayibheli. Lithi look at uSathane umangaleli wabazalwane ongumhlebi. So uma umuntu othanda ukuhleba ukhuluma ngabazali ubone kwenzakala lapha kuthiwa futhi ama-news flash afika nawe. Kusho ukuthi wena uNkulunkulu wahlanganisa ubaba wakho noma kuze kuzophuma umhlebi. You are spending your life. Uma uphilela ukudonsa amagqubu wangenza ukuthi usibanibani this year. Kumanje impilo lalela ayikho impilo yakho edetermine ukuthi umuntu ukwenzeni. Ayibasigilile bafowethu. Nakhona abangigilethwe ePhondo kumele ngabe akukho ngisho kwalendlu. But kuma happenings I chose otherwise. It's all about choosing. You are not what happened to you. You are what you chose when something happened to you.
kunabantu abakhule under dire situations. Dire situations. Isimo noma uyaqala uyasikhuluma. Uma esikhuluma umuntu ungaze umtshele usexoxela emuva uqamba amanga, dlala opopayi ekhanda. Kanti cha ukhuluma ireality aphuma kuyo. But look at that person's life. There is not even a trace yokuthi ukhule in such a situation. Your time is your what? It's your life. How you spend your time, mele wazi ukuthi I'm spending my life. Mawuphila nabangani abangasile, abahlala bekutshela ngamadoda, bakutshela ngobumnandi. Yes, indoda yami phela ine-BM, yes, izosithatha. What are you doing? You're spending your life. And ngoba uspenda nje, you are in the chronos. The chirotic is coming. Izokufica esibhedlela. Sawugqela liphini ifinger lifuna liveze umtsintsila netso. Yaphini ifa liyingozi kabi. And umuntu usuke engaboni noma nje ubanjwe izinhlungu. Singathi isigcwele singabazwana esizungeza umbhede, awugibela sishaye agobele noma nje ufuna ukulala, useyibonelele ngoba kubuhlungu umzimba ukuthi usidunisela kunankinga. Angilifuni ngabe liyaphina ifa. So namhlanje kunabantu abalapha ebhedlela. They are now in their kairos time. They are harvesting. Ukushintsha amadoda ngeemoto, ukushintsha amahhotela kuyiwa kothe, kuyiwa kogoli. Bazalwane, whatever uNkulunkulu impilo uyikhande kanje. Any action you take becomes a seed. Not only words, even actions. Whatever you do becomes a seed in the ground. And once kwaba ne-seed, i-season of harvest sekuyayiphoqa ukuthi ifike. You can pray against i-season ye-harvest, but it shall come. And ibuka i-hypocrisy kumuntu. Uma i-season isifikile, out of 10, uba yi-1 noma babe babili umuntu ozothi cha mfundisi ngizocela umthandazo. But before sithandazo, ngicela ukuhlambuluka. Uyabona lento oyibona kimi oba nginje. It's upon me. Ngakhetha ukwenza ngendlela yami. So sengenze uyedwa umunye ubaba wafika washo njalo. Wathi sengenze ukuthi noma ungithandazela, ungicelela ushwele kuThixo. Ngoba I did receive even a warning. But kwasho ukuthi I thought I had it all figured out. Akubona bonke phela mangiyazi ubekalavanda kodwa namhlanje ukufa kuyadla emzimbeni sethini awuyazi kanjani angathi uposta ku Instagram buya ngamaqhoks amasha ka-3,000 ungenawo ngisho license ngoba isono siyakwenza ukuthi udle impilo amiss. Isono siyakwenza ukuthi wenze njani? Udle impilo amiss. Uthenga ifoni yemali ongafunda ngayo ikhozi yonyaka wonke. Namhlanje ucwayeza ngathi igundwa. Mawusugula lapha sewuthini? Mfundisi pray for me. Yazi impilo yami angiyazi. Akukho okuhlangana. Sifike kanjani la? Uzoqala lo. Sifike kanjani? My time is abunqumalo. Ngokunika ipulpiti mfethu. Your time is your what? It's your life. Do you love your life? Thomangcola nginibuze lokho. Do you love your life? Mawuyithanda impilo yakho, then be cautious. How am I spending my time? Kunabantu nababengazi ngisakhonza ecrash. Namhlanje bayasondela kunento ebachithayo. Bathi bayasondela bakhahle. Bathi phinde bakhahle. Udlamini asamtholi kahle. I've spent my time well. Nesikhathi sokusebenza bona bebenza okwabo.
abanye besibizwe